Namhlanje lamanqamu kungenzeka noma yini umuntu angavela nagodukiswa ekhaya. Kuzomela ukuthi namhlanje ngidlale leli khadi ekudala ngaligcina ukuze ngiphumelele kule game. Jess Maria ma, angifuni mina, angifuni ukuya ekhaya. Angifuni ukuya ekhaya. Kuzomela ngiqhamuke nesu, kuzomela ngiqhamuke neqhinga ukuze ngihlale kule island, ukuze ngisale ngoba namhlanje ayike kunzima. Mina nje nguCandice, intombi yakwethu. I had fun la e-island. So njengamanje akwenzakala okwenzakalayo. Angihlangene mina. Welcome back to uMbango Wendoda Island. My name is Mini Sotobe. I am still your host. Ladies, ngingathanda ukunizwa ukuthi ninjani. Are you guys good? Mthobisi, ready? Because today elamanqamu. One of the ladies kuzomela ukuthi aye ekhaya. You have 3 ladies but unama rows awu-2. So ndoda ready now? Kushubile mina. So today I decided ukuthi ngi-add i-twist. I added 2 new ladies. Mthobisi, esandleni sakho unama rows awu-2. You will decide between the 2 ladies ukuthi ikhona na intombazane ozoyisave to those new ladies or uzowagodukisa ekhaya. If you say if any of the ladies kuzomela ukuthi usacrifice ngenye ekhona le island. So if you decide to save 2 ladies la wafika namhlanje, it means kuzomela ukuthi usacrifice nga 2 ladies akhona already e-island. So the decision is yours, Mthobisi. Ayikhale Mthobisi. We madoda kodwa yenzakala kanjani into enzima kanje Jesu Kristu. Jess Maria ma, hayibo abasehot abantu yo, hayi game over. Nkosi yami kodwa I don't want to give up. I don't want to give up. Mthobisi, you need to decide ukuthi usave bani, ugodukisa bani ukuthi aye ekhaya. The clock is ticking. Over to you, bhuti wami. Kwaze kwanzima Nkosi yami. Jesu. Mthobisi, isikhathi siyahamba. Mhlambe mini angikwazi nje ukuthatha i-break inyana, maybe just 5 minutes break and ngicabange ngayo lento le. Okay, 5 minutes ke ladies, nizweleke from uMthobisi. Ngicela sibuye in 5 minutes time. Jesu kwaze kwashuba. I can't even keep it together. Kushubile yo. Kushubile. It means umuntu mhlawumbe usengaye ekhaya nanoma inini alahlekelwe le opportunity yokuthola indoda enemali. Ish, umuntu uzoyithini le ndaba? Indaba azoyithini ke le? Oh my God, I'm praying. Mthobisi ngiyamfuna phela mina. Welcome back to uMbango Wendoda Island. I am still your host, Mini Sotobe. So, bhuti wami Mthobisi, isikhathi sihambile. Njengamanje kuzomela ukuthi udecide. So ke ngizodlulisela kuwena intambo wenze kanjalo bhuti wami. Ungakhohlwa ukuthi esandleni sakho unama rows awu-2. It's either you save 2 ladies la wafikayo, uhambise la 2 la e-island, or you save 1 kula wafikayo, uhambise 1. So it's up to you, Mthobisi. Over to you, Mthobisi. But at the end of the day, namhlanje la e-island kumele silale sinamantombazane ayi-3. So out of the 5 ladies, save 3 ladies, kugoduke 2. Over to you, bhuti wami. Asemahle siswami, I'm sorry. Angenze ngikunikeze i-rose yokuthi ngingenise la island. So game at the end of the day, there is nothing wrong with you. But ngicabanga ukuthi angenze ngikunikeze i-rose yokuthi ungene la island. Ngijabulile ukuthi ngikubone even if it's just for few minutes. Ngikufikisela okuhle nokumhlophe ukuthi uthole uthando lolufuna empilweni yakho. Damn. What's next? Nkosi yami. Jess Maria ma. Mendi, ngingathanda ukuthi ngikwazi kanconywana. Ngizocela ukuthi wamukele nanti i-rose lami uhlale kwi-island. Thank you very much, Mthobisi.
Ngiyayijabulela i-opportunity yokuthi ngijoin i-island. I'm looking forward ukuthi sazane kangcono. Siphinde si-enjoy sibe nefun khona la e-island. Yo, le ntombazane iyangijulukisa. Ikhuluma nakamnandi kanje. Yinhle futhi. Yo. Angena amanzi endlini Jesu. Nangu umuntu ezohlulwa kwigame yakhe ayiplanele. Yeyeni webantu. Jumama, please come forward. Siswam. Jumama. I still have a lot of things. Mhlampe ngingathanda ukuthi ngiyifunde ngawe kanconywana. So please ngizocela ukuthi uthathe le rose uhlale kwi-island. U-accept i-rose yami. Ngiyabonga kakhulu but angeke neze uzuyisole ngesinqumo sakho. Jona we, Jesu Maria ma. Yeheni wemadoda kusele mina nale 2000. I wonder ukuthi umthobisi uzojaja kanjani. Mhlawumbe akayithandanga indlela engifayithe ngayo ngifayitha no Candice earlier on. Oh my God. I'm praying ukuthi ngingabe mina ohambayo. Oh Nkosi yami, I am praying. Nkulunkulu ngicela ukuthi ungenzele nje just I know ukuthi amesina angithandazi kodwa namhlanje ngiyathandaza. Once empilweni yami ngicela ungisave namhlanje. Ladies, sikwi competition. Right now kusele uCandice noBongi. Between the two ladies, omunye wabo must go home. So ubani ozoya ekhaya? Bhuti wami umthobisi, usele ne rose eli-1 esandleni sakho. Uzolinikeza bani lolo rose? And why lo omunye uzomgodukisa ekhaya? Socela usazise the reason why ugodukisa lo mgodukisayo and the reason why uhlalisa lo mhlalisayo. Candice, ngiyakujabulela ubukhona bakho kule island. Unefun, ifun ngenye indlela. Uyashukumisa. Kuhlezi kumnandi ukuba nawe. Kodwa ke sisi kuzomela ukuthi ngingakunikeza irose because I need more. I need someone more matured. I need umuntu engakha naye umuzi. I think when you're at your stage kusamela ukuthi u-explore and enjoy impilo. Oh damn, it's so sad ukuthi ngekhaya sengizophuthela ubumnandi, ifani yamahala, utshwala bamahala, ukuhamba ngelimo, zonke lezi zinto esizithola le island zamahala. Kodwa anyway, I'm so grateful ukuthi ngiphushile because bengathemba ukuthi ngalesikhathi ngabe ngisakhona la kwi-island. Vele nami bengazile ngomshado, bengafune emshado ngisasemncane kabi sengaze ngiyifake uring emunweni. Like I was here to have fun and to enjoy. It's so sad ukuthi sengize ngiyahamba nje mina nawe Mthobisi, we never exchanged lips. But yeah, it doesn't matter. Please, Mthobisi, just tell your friend to give me a call, to call me. Tell your friend to give me a call. Because, like, I need abo brothers abanjengani ngikhathele nama 2000 afana nami. Like, I need more matured guys. Abo gaya abasebenzayo, abo gaya abanemali, abo gaya abakwazi have fun. Because umngane wakho man uyambona ukuthi uready nje, you know what I mean. Just tell him to call me. By the way, Mthobisi ke, it's your loss wena nje ozolahlekelwa yiyona yonke le hotness. Anyway, anginamona, you decided ukuthi save uBongi, anginamona. uBongi uyambona ukuthi she is hungry for this. Uyayifuna lento. But uBongi uyiqili ke, umbheke ke weMthobisi uyiqili. Anyway, baba yini nonke ngiyanithanda. Bye, I'm out of here. Oh my goodness. Le rose ngiyitholile. I am safe. Ngiyabonga uNkulunkulu. Yazi ngathi ngiqala nje ukuthandaza empilweni yami namhlanje wangenzela imanga. Kuzomela ngiqhamuke namanye amaqhinga. Le ntombazane le efikile namhlanje yinhle kakhulu, izosiqumba phansi futhi izosiqumba phansi sonke. Kuzomela ngibe namaqhinga ukuthi ngiyispayise or ngiqambele amanga or ngenze something or ngixabanise mani kudala ngikhona la island. Ngiyazi zonke izinto zakhona.